Hey, ipirate idliwe abalandeli bayo bayashalaza. Wazini ngokushalaza wena ngoba kwawena induku yakho mabona umuntu esifazane iyashalaza kodwa uyawazi ubona izinto ezishalazayo. Hawu wasuba personal manje bafu wasuba personal usuhlekisa ngeenkinga zami bafu hayi wasuba personal manje akekho umuntu ongayazi inkinga yami kodwa hayi ukuthi kuhlekiswe ngayo hawe nje upersonal lento eyikhuluma upersonal akekho umuntu ongazi ukuthi phela sineyinkinga sashele lo goalkeeper thina mawuthi induku yakhe iyashalaza bafowethu ungabi namahloni likhona usizo into yakhe ecijile ayisebenze ngendlela efanele bafu ubasiza kanjani abantu monenkinga yenduku yekhophozayo induku ebaselivini induku afuna ibe selivini induku ekhophozayo kuhle komakoti egoyile nanga umseshi ozokulapha kulezo inkinga lezo zenduku monenkinga induku ekhophozelayo induku ethambile induku esheshayo ukuchama kuzoba iqolo nale ishaya iqolo ishaya umeqo iqinisa induku nganzalo gogo kuzoba yini isibhamu esikhulu sivuselela emisi right le combo le ikanje yo 3 kanje siniyabo nasi zo 3 umseshi unganzalo ogogo isibhamu esikhulu uzoyithola ngo500 rand kusukela ngolosithathu ulosine ulosihlanu kuzoba yini umgqibelo nesonto right bese uthola all powder about 2 for free right iprice yala 500 rand kukanje ukhombo kanje plus all powder about 2 for free ulosithathu so seMaritzburg ku Church Street umgqibelo sizobe sisegoli eMTN Rank eShell Garage bese kuthi ngesonto umhla ka1 sobe sise Richards Bay kusukela ngo10 kuze kube u3 ntambama uma wazi unenkinga yenduku noma unenkinga yeqolo noma unenkinga yomhlubu noma unenkinga yomeqo noma inkinga sisesigcwala umoya nazi induku ungafani nomfethu onenduku ethambile ungafani nomfethu ohlezi ebika ezama excuses kumuntu esifazane ohlezi etheneni ushawe inyongo akaphela ama excuses sikaphinde kuthiwa basibiza ngo2 minute nucleus siyatholakala ke bafethu eThekwini kusukela ngolosithathu ulosine ulosihlanu umgqibelo uRusted Street nanka amathuna ukudla amathuna uRusted Street kusukela ngolosithathu kuze kube umgqibelo from 11 kuya ku3 if ukuthi asikho sikwezindawo la koMaritzburg noma eThekwini noma eRichards Bay noma kuphi eGoli basuke bekhona bafethu abangilekelelayo bekhona la besebenza so next week ke nayi promotion ama combo lawo mo 3 or 500 and then uthola all powder about 2 for free mawe normal price kanje kanje ukuthola lo ngo700 rand no sorry ngo800 rand futhi kahle sipone we300 rand yazi zonto le enye promotion yonyaka lo ayivuke miss impo siyabonga.